watrendisa amanyala akho usuke u-invite amaciko ukuthi awacikoze ngalowo manyala. Hello everyone, uResu kulakulamba kahle. Nangoku Max-ke emakhanya-ke esicika abantu abaningi ngenkulumo yakhe-ke akade eyisho eyibhekise kuSmirnoff. Into-ke ecika abantu ukuthi uMax akakhombisanga inhlonipho kusona-ke iSilo ngenkathi ethi uSmirnoff akangaxolisi kusona iSilo. Abantu abaningi bebefuna ukuthi uSmirnoff axolise kwiSilo ngale ngoma le ethi emachubeni ayikhiphile kulamasonto lawa adlule. Mina abantu angibazi ukuthi bathuswa yini ngoba siyamazi ukuthi uMax uhlezi nje isho akuthandayo ungaphathi kuyena, akakwazi nje ukuthi ahloniphe omunye umuntu nenhlamba futhi uyayikhipha khona kunjalo akanandaba ukuthi ubani. Iyaphuthuma-ke le yisengqo kuSmirnoff, uSmiramira, mfoka Gumedo, umnguni uyeye uphakathwayo, uqwabe. Ayiphuthume le video sitsha niyotshela uSmirnoff ukuthi ngithe angaxolisi futhi indaba yokuxolisa amasimba. Le video ayihambi yengqo kuSmirnoff. Smirnoff singomakanya sithi ungaxolisi, ngaxolisa inhlobo. Umculi phela wena, uyiciko wena. Abantu abangafuni ukuthi amaciko asebenze ezindabeni zabo, abafihle indaba zabo. Abantu abangafuni ukuthi amaciko asebenze ngezindaba zabo mase yitrenda, abafihle amanyala abo. Uma uke watrendisa amanyala akho, usuke u-invite amaciko ukuthi awacikoze ngalowo manyala. Kathi indaba yokuxolisa amasimba la niloni idakela umnguni wakithi phela uSmirnoff singamanguni asiwaxolisela amasimba. Smirnoff le video ayifike eqathatha kuwe mnguni mfowethu, ungawaxolisela amasimba mfowethu. Qhubeka mfowethu ushaye nje ingoma ezimnandi, yonke into etrendayo mfowethu ngena ushaye ingoma. Fuseke indaba yabantu abazokulawula ngomsebenzi wakho la bebe bengakwenzela ilutho. Fuck indaba yezinja. Kade msuneni unidakela uSmirnoff nina. Shit man. Ewe guys, owazi ukuthi uMax kahlahle uthembile njengoba ethanda ukuthuka abantu kanje, aka-comment down below ukuthi uMax kahlahle uthembile ngoba mina ngimazi uthembile. Yazi nje akuthuka umuntu nje kuze nginyantisa igazi. Ngiyafisa kube khona nje oyomnika 1 yena-ke nje amnike nje impama eyodwa Max ozithembayo. Hayi ngiyadlala but-ke sivala lana-ke i-video namhlanje siba ngqi. I really hope you enjoyile i-video namhlanje. If you enjoyile, make sure to smash lo like button, uphinde usmash nalo subscribe button, and mina-ke will see you in the next video. Bye.